mawufuna ukuconnecta ekushintsheni umhlaba phula into ocabanga ukuthi uzoshintsha impilo yakho ey'nyaweni zikaJesu. Ungangisi lapho ocabanga ukuthi ngiyakhona. Now uma eqeda ukuyiphula lithi iBhayibheli the fragrance yagcwala indlu yonke. Fragrance iphuma yagcwala indlu yonke. Angithi ukhona oseyitholile le ncwadi engikhuluma ngayo. You know, yagcwala indlu yonke. Kuthe mayisigcwele indlu yonke lithi iBhayibheli abantu abasendlini bahlukana kabili. Abokuqala kwaba abaFarisi nababhali bathi ayi ukube uJesu uyayazi le ntombazana ngaba akayijabuleli le nto yenziwa yiyo, ngoba le ntombazana le iyiseqa mgwaqo iphula kanjani into ebiza kangaka enyaweni zikaJesu. Uyamazi lo sisilona uma selokho emthinta inyawo emsula ngezinwele zakhe ukuthi uma esuka lapha enyaweni uzoyazi. Ngiyanizwa ningezwa vele. Siyabazi thina abantu abanjena ukuthi baqale enyaweni kodwa khona la abaya khona. Ukuba uJesu bemazi lo kanti bamazi lo sisi engakangeni kule ndlu noJesu. Bamazi engakangeni kule ndlu enoJesu. Sengisiza nabantu abaqoqa umnikelo njalo. iBhayibheli liveza ukuthi babe ngamazi engakafiki kuJesu. Wayilokho ehleli ey'nyaweni zikaJesu ezigcoba ngeperfume eyisula ngey'nwele zakhe. Hayi ngiyababona laba abaFarisi vele. Inkinga yami abafundi. uJuda waqhamuka wathi le mali le perfume lena ibiyokondla abahluphekayo abaningi kabi. Yabona into okuyiyona engiphatha kabi bathi yeke ukumosha okungaka